Indida amaphoyisa egasela emzini wendodana kaMusa Mseleku wodumo lwethando nesithembu kanjalo nezingane zesithembu ngamacala abucayi. Ngokuthola kwesolezwe ngomthombo lesi sehlakalo senzeke emzini kaMpumelelo Mseleku oseyindaweni zomtakaba eBhalutho ngomsombuluko. Olandisa umthombo uthi amaphoyisa abalelwa kwesishiyagalombili agasela ebusuku athi awuphiko lwe-Crime Intelligence avela ehhovisi lesifundazwe. Athe amaphoyisa azopequlula umuzi ngamacala okukhona kuwo elokushushumbiswa kwabantu, izidakamizwa, that's the second one, and thirdly, ukushintshisana ngemali engekho semthethweni, kanjalo nezibhamu ezingekho semthethweni. Isosi iphinde yaxelela isolezwe intoba lamapolisa lana atheleleke ngesankahlu ahlephula isicabha akhombisa uMpumelelo iphepha lokusesha umuzi. Then thereafter ayeke apequlula kodwa akatholanga lutho. Isosi iphinde yaveza intoba kuthe sekulandelelwa kwatholakala ukuthi akulona iqiniso ukuthi amaphoyisa alolu phiko njengoba ebesho. Ithi-ke isource once again uthe kunalokho kuvele ukuthi amabili awo amaphoyisa labo asebenza esiteshini samaphoyisa esasemhlali. Kwaphinde kwavela ukuthi lawa amanye amaphoyisa bekungonogada benkampani thizeni kungesiwo amaphoyisa ngomthetho. Uphinde wadalula-ke ukuthi kubuye kwavela nokuthi incwadi yokusesha umuzi ibiphethwe ibiwumbombayi ingenayo inombolo yecala. Isosi-ke iye yasho ukuthi into ebuhlungu kakhulu ngayo yonke lento ukuthi kuye kwantshontshwa imali engango-30,000 and lamaphoyisa mbumbulu lana aphinde athatha nenhlamvu yesibhamu ibingekasebenzi at all. And in closing, guys, isosi reveal intoba this entire situation has traumatized both uMpumelelo and ingoduso yakhe ekunguMabiyela, who was currently writing exams. Of course, Mpumelelo did share that lento is now over to his lawyers and he knows that he's probably going to trend on social media, and many journalists obviously are going to want to know what is happening, but uti he can't really share much because right now yonke into is going to be dealt with by the law. So yeah, guys, nanzo update. I hope isizulu sam asin traumatizanga, guys. Anyways, your thoughts, let's engage and zonbona shortly. Bye guys.